Khona-ke obuzile ukuthi-ke engabe ukuphupha amajuba kuchaza ukuthini? Uma uphupha ubona amajuba kusho ukuthi-ke uzoba nenhlanhla nempumelelo, ikakhulukazi-ke uma endiza. Uma ubona amajuba ijuba-ke amhlophe noma ijuba elimhlophe, kusho ukuthi-ke izinsizi zakho zizodlula maduze nje. Amaphupho amajuba ngokuvamile akufanekisela-ke imiyalezo nokuxhumana. Ukukhala kwamajuba kwakusetshenziswa ngezikhathi zamaGreki namaRoma ukuze-ke kuthunyelelwane-ke imiyalezo eyimfihlo phakathi-ke kwezithandani. Siyakhumbula-ke kudala ukuthi-ke kwakuyindlela-ke leyo nathi esenza ngayo. Amaphupho-ke ngokuhlaselwa yijuba. Amajuba ngokuvamile amelane-ke ukuthula nokungabi-ke nacala. Ukuphupha-ke ngawo ukuhlasela cishe-ke ifaneke uhlobo oluthize lwesiyaluyalu somzekelo noma-ke ukugqubuzana kwezempilo. Iphupho-ke leli lingase-ke likuxwayise ngengozi engaba khona noma-ke ukukhashelwa noma libonise-ke intuthuko ethile engaxazululiwe noma intuthuko obambelele kuyona. Ijuba-ke elifile ingabe lichaza ukuthini ephusheni uma ukuthi lelo juba lifile? Amaphupho-ke ngamajuba angabonisa-ke izici ezihlukahlukene zokuphila kwakho. Zingaba-ke uphawu lemizwa yakho ngobudlelwane, kungakhathaliseki ukuthi buhle noma bubi. Amajuba-ke nawo angaba uphawu lokuthi-ke uzizwa ungenathemba ngamathuba akho okuphumela ubonakala. Ngiyacabanga-ke ukuthi sengichaze yonke into ngamajuba. Uma ukuthi-ke unombuzo ofisa nje ukubuza onganelisekanga khona noma iphupho, ungabuza la kwi-comment section.